le moto ibonakala njengo-anyanisi kumina. Laxmi, usari wakho ubonakala njengo-anyanisi pheka. Kwanele Saru. Awumbona ukuthi uDorgo ukhathazeke kangakanani njengamanje? Angicindezelekile ngithukuthele nje. Casulwe iloyalila. Le ntombazana ayinandaba vele. Namhlanje ngenxa yale yantombazana sitshezisiwe thina. Angikaze ngihlazeke kanje. Kwanele. Noma ngabe kwenzakala njengamanje le yantombazana isoze yaba ingxenye yempilo zethu noma yabeka imiqondo yayo la ekhaya. Baba, ulungisa ama-box out-date ama-pastry, i-order elikhulu. Lungile phela. Baba. Rivati. Ngeke kanti ngingamukele la ekhaya. Oh. Ivakashi phela seyifikile la ekhaya, semukele. Hos. Ngamukeleni. Rivati, ngiyabule kakhulu. Baba, Yini manje hayibo. Yebo kodwa manje kwenzakala. Lila. Yini manje kangaka? Awunasasa nje. Yini sesebo. Yazi namhlanje ngijabule kakhulu. Ingane yakhe sizoba usaziwayo omkhulu. Sengenele iqembu lomdanso ongasayina ngisho inkontileka yakhona. Inkontileka neqembu lomdanso. Yebo. Ngingangena. Imaki. Baba. Wena hlala. Buyele emuva. Buyele emuva. Qhubeka ubuze manje. Ungene la ekhaya kuqala manje kumele ubuze. Ngicela ukungena. Woza. Linda. Ngicela ukuthi ungene. Ubani pho kunika imvumo ukuhlala phansi? Kuselinzalo yenyanga engakanani? Amaviki mabili. Manje ayizi imali yami. Ngiyazi u2 olandela o0/4. Kunjalo ke. Rivati. Nikeza ubaba iphakethe lelo. Baba. Nikeza yena. Baba. Nikeza sahleli. Qinisekisa ukuthi leyo mali uyibala kahle. Uyitholephi le mali? Noma uboleka imali kumuntu? Noma uthengisa okuthile la endlini? Wesalunke, awuyekela ukukhuluma umbhedo. Angithi uyayibona le mali ephambi kwakho. Ulila wami ke. Uyithole ngenhlonipho. Lona u20,000 rupees. Inzalo yenyanga ezimbili edlule, inzalo yenyanga ezimbili ezidlule, inzalo yalenyanga lesiphuma kuyona. Futhi yalezi inyanga lezi ezimbili ezilandelayo angifuni nokubona ubuso bakho. Yiko ngikhokhe yonke le mali. Iphelele yonke. Ama-rupees a50,000. Ikhokhe yonke kanye. Kulungile. Baba, asikho phela isidingo sokuthi levakashela umuzi wethu lona. Cha, hawu. Wesalunke lalela la. Angifuni ukuthi kule inyanga ezintathu ulokhu bebetheka uzalana. Ukuzwileke lokho? Ngakho ke ezinyangeni ezintathu ezizayo, ungalinga ucabanga ukuletha lobuso bakho kulomuzi, ungalilokuthi. Buka. Uyitholile imali yakhe ngithi? Awuphume ukushiye la ngokusheshsha futhi, ungalinga ukukhuluma. Awungizwa ukuthi ngithini? Phuma. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.